Sanibona bafethu uvande lo. So abantu abaningi baloku bengisendela lesithombe lesi kuthiwa uMonopoly Saling ngenzeka abuye ku-Orlando Pirates. Bele bengibuza bethi iqiniso ngempela yini Vane ukuthi uMonopoly Saling uzobuya ku-Orlando Pirates after sizwele amagama la aqhamuka ku-coach wakhe uMonopoly Saling wale ku-Orbit College. Amagama washiyile-ke amagama bengekho mnandi. Yabo washo nje on live radio lapho khona ekhuluma kambi ngomdlali. Any player ozwa lamagama lawo bengeke abe happy. Yabo bengeke abe happy kakhulu but-ke kwenzekile asikwazi sikushintshe but-ke ngixakile into engiyibona la ama-fans amaningi ayitshela ukuthi uyabuya ngempela uMonopoly Saling. Bafethu uMonopoly Saling ngiyazi abuye anytime soon. uMonopoly Saling ukwi-loan currently ukwi-loan ku-Orbit College. Njengoba kwi-loan nje ku-Orbit College uzobuya next season ku-Orlando Pirates kumele ayi-honorishe i-contract yakhe. Yabo kumele ayi-honorishe i-contract yakhe with Orbit College njengale contract wakumele ayi-honorishe ku-Orlando Pirates. Same situation okumele ayenze ku-Orlando Pirates. Awukwazi ukuthi kuba khona inkinga ufuna ukuhamba. I-situation yakhe ku-Orlando Pirates ayingekho mnandi. Iqiniso nje bafethu lihle. So many people are turning back ku-Jose Rivero. Bethi uJose Rivero why wamshitha abhlungu kanje uMonopoly Saling. You saw the documentary. Monopoly Saling bembuza bethi Monopoly Saling are you okay? Athi Monopoly Saling no, I'm not okay. But I'm not okay. Wathi out nkota in. Out Nkota in lapho khona sabona khona uNkota enikezwe ithuba. uNkota right now is playing in Saudi Arabia earning big wages. Wathatha leli ithuba leli elalaxazwa ubani uyena uMonopoly Saling. Menikhumbula kahle phela uMonopoly Saling uyena owalanda uJose Rivero. Orlando Pirates yayifuna futhi uphinde imlone. Walanda uJose ele kwi-loan kwiSwallows. Egqu number 10 kwiSwallows edlala kwiSwallows. Orlando Pirates kodwa yayingakwazi ukuthi imsebenzise. Wathi uJose Rivero lo mdlali lo somsebenzisa mletheni la ngizomdlalisa mina. Esafika uJose Rivero engakabazi abadlali abaningi ku-Orlando Pirates. Uyena umuntu owamakha kakhulu uMonopoly Saling abe lo muntu oyena right now. Yebo lapho khona uJose esemdinga uMonopoly Saling ukuthi akekho right. Akekho right. Wafaka bani wafaka uNkota. I-situation yakhe umjida namanje ngisasho angithanda ukukhuluma ngawo ukuthi abantu abaningi ade bele kube ngibuza lo mbuzo lo. So ngifuna ukuyisetha nje i-record bafethu uMonopoly Saling uzobuya next season. I-situation yakhe wabulawa abantu asondelene nabo. Yebo abantu asondelene nabo. Ngiyakhumbula impela kuthiwa uMonopoly Saling wa-advise Cheeseboy Mokoena bem-advise regarding this. Bethi akashintshe umqondo. Cha, Cheeseboy uhlala kude kabi noMonopoly Saling. Abantu abahlala nayo Saling, abantu abahlala naye ibona laba abamcorrupta kakhulu. Abafuni like ukumnikeza umqondo right. Noma mhlawumbe ngiyibeka kahle because when you look at Orlando Pirates i-history akekho umuntu ongazi Orlando Pirates akusiyona team ongayithatha kancane when it comes to ukulwa izimpi zakho ezumdlalo. Akumele uyithathe kancane Orlando Pirates. They make sure ukuthi you don't win. All you have to do to honor your contracts, run down your contracts and you leave the club. There are many players who did that go Orlando Pirates and asinayo inkinga nabo. Awukazi wambona uThembi Slotshelo. UThembi Slotshelo akalwanga. Orlando Pirates yamdayisa nje, imdayisa kuMamelodi Sundowns. Yebo, akazenzanga lezi zinto ezazenziwa kulo mjida lo. Samdayisa umjida. Yebo. So izinto ezikanjena ngempela bafethu akukho mnandi ngempela. Right now he's seen as that guy like mefika endaweni kushintsha imudi nje because right now ucoach we-Orbit College usinjalo mekukhona yini team ayidlali kahle but mengeke team idlala kahle. Yabo akusiwona amagama amnandi la umuzowezwa umdlali. But when you look at that zibuke nawe kame mina yini engiyenzayo better. What am I doing wrong? Yabo as a player right now Monopoly Saling, there are many people saying if iPirates imdedela mhlamba ayi kwiKaizer Chiefs angaba ngcono kwiKaizer Chiefs. I know Kaizer Chiefs inayo interest kumjida but ke asazi ngempela nanokuthi yayinayini interest kuyena ngosikhathi kuqhuma leza indaba leza zokuthi yena noOrlando Pirates ngenza abahlukana. So I don't think umjida uyokabuya ayidlalele Orlando Pirates but ke mebuya kuyobe kuyi-miracle. Ngiyajabula kakhulu futhi ngimbone ebuya kwiPirates mfethu because mfethu umkhuthuzi mfethu. Lo mjida mfethu kuningi mfethu la esitakula khona. Kuningi la esitakula khona. Yabo asina umgqomo esingamlahla kuona but ke izinto njengoba zinje right now asikwazi ukuthi siside nomuntu ongayiboni naye imeronke. Yabo
like ifight le ongeuza ukwazi ukuyiwina. Uma uyibona to wrong u wrong. Accept to wrong uqhutshekwe nempilo. Yabo. Uyithobe nje uqhutshekwe nempilo ukudlala ibhola. Because kudlala ibhola akudlala izenzo zakho. Kudlala ibhola. Ibhola lakho yilona kumele likhulumele. And lento le uzoyenza uOrlando Pirates isizini yayo ishisa ngempela. And yabo ama-actions akhe iwona adala ukuthi uMonopoly Saling angabi part of isquad seOrlando Pirates esadlala kwi-Champions League isikhompyutha kakhulu lapha kuma-semi-final. Izenzo zakhe zamenza kube njalo. Izenzo zakhe ezimenza angabi part of isquad sebafana right now uMonopoly Saling. Izenzo zakhe. Yabo. So ngempela bafethu mina i-situation yakhe umjida angisafuna ukuyikhuluma kakhulu ukuthi uyabuya noma abuyi, but engikwaziyo ngiyazi abuye, kumele abuye masiphelile contract, but I don't think usazophinde ayidlalele Orlando Pirates. Yilona nje engilibikayo mina, ilona engilaziyo ngokwami on my side. But ke wona ungangitshela ngokwakho, do you think umjida usazoyidlalela Orlando Pirates? Do you think sengambona nje mfethu uMonopoly Saling? Asas, but ke that's a story for another day bafethu. Ungangitshela wena uzizwa kanjani ngale ndaba le, do you think umjida kumele abuye back to us noma cha? Ngakhohle bafethu uVane Sport ukhona na Facebook uVane Sport nayi account yami entsha bafethu, nifike nje lapha nishaye ufollow, nifike nje lapha nishaye ufollow. Ikhona futhi na Instagram same WhatsApp story nakhona ngoVane Sport. Ngiyabonga khona support eninginiyaza yona, but ke indaba yaSaling angazi.